Hello. Hello. Yebo. Hello. Hey, sikhangani? Oh yes, man. Niyaphila? Hayi siyaphila kunjani mfana? Hayi siyaphila nasi. Sure. Hey, laphuma ilanga namuhla. Laphuma ilanga. Cha ngithi liphumile impela ilanga namhlanje likhuza kade ngisilukhuza la eshi weather report. Hey, hayibo. Safa ukushisa kanti senzeni. Ngikhethe umcoverage. Hey, impela. Hayi, akhona uthoke mthandi bengibingelela nje Khuluma. Bengibingelela nje mthanda kholuza akunakele kusahamba kahle ehleleni. Khuluma. Oh, I ngiyezwa impela ukuthi hayi you having a great time lapho guys. UDecember soqalile ngiyanizwa. Uqalile. Mana mthanda ngithi mina yazi la mthanda sevele ngathini angithi bazi nje wasabantu sonke sawenza amaphutha sonke saba lana bengidlala angithi wazi uyogqugquzela isidlale ukuthi for abantu abalaleli uyawusigqugquzela ukuthi si create ama moments njalo njalo. Yebo. So lana ngithenga create imama ka create a moment eyiphutha ngathi kubalaleli uma benginikeza u10,000 like futhi khona bengazelele lento ngingenzeke bengihlambe ngizokhetha inamba enkulu Avume madoda ukuthi mhlambe nje engeke yenzeke bese kanti izobele yenzeke mthana manje sesi ngithe mina uma bengineza u10,000 like nani ngizofonela wena ngicela ukuthi khuluma futhi khona bekunto engayilindele ukuthi manje swami ngathi mina uma bengineza 10,000 like mina ngizofonela ngithi wena bengicela mina ukuthi masesihlanisa unyaka kwi crossover show ukuthi futhi ngiyoze na uthi cha hawe ma ngicela kusaqinisa abantu babomtheni usaBeyonce ngiyaza ngene ngalesi sikhathi kodwa imaki khona finish ngicela makhabazela sawubona makhabazela khuluma ngicela bandla please bear with him ngiyaza ngifike ngibe semoyeni ngalesi sikhathi kodwa nje ngicela ukuthi umbekezelele ngiyazi ningi indaba mhlawumbe nawe ufuna uyothenga ingubo zakho uzoyiqonga ngoChristmas qhubeka ke ngoChristmas ngithi mthana futhi mode club yang-suspenda ngizo-understand futhi kodwa ngithi mina la bengithi mase sihlanisa unyaka kwi-big crossover show bengicela futhi mina awuthi mina abantu bathi bacela ukuthi unyaka ngihlukanise nominenhle no angizwanga mana no minenhle no Mr Magic wasethu mina ngithi besanda kuteta engaza phumelelelela umkhwenyana wakhe lana lo onekhandela khulu wathi baze behleli nomndeni wakhe wase uSelBeyonce ecela ukuthi ucela ukuthi simfake endaweni yaminenhle sihlonisa unyaka kube mina kube uMagic kube uSelBeyonce nje ngase ngithi mina mabesho kanjalo ke cela kuwena also kube uStophe kube uSelby Yonce bese kuba uMr Magic mthana oh angithi manje ngishokuthumeza sinemgomo yabona kunendlela esiyenze ngayo ngoba phela angithi sisihlelekile nathi as a business not my decision izothathwa uqale kubuka ama strategies and siqale phansi senze process and then bese sibeka futhi ukuthi audience yethu izoreact kanjani so kube process nje elandelwayo ngisho kwakhona nje ukuthi inhlelo zima kanjani ngalesi sikhathi into lesihlanganise uyayazi uthubeza le ndaba ngiyayazi mthana kodwa bese ngithi mthana mina ngoba ngiyakwazi mthana ukuthi bengasebenza nami mthana ukuthi mina ngasho nabazali nami futhi njengoba sintandana besicela mthana ukuthi leyo process ucimeze kanye nje mthana kulonyaka kanye khuluma lenta uthini selbiyena ngithi mina awusohlaza awena baba 30 years ukhona kule game wenza history siyacela baba ngingenza noma yini hayi noma yini hayi ufanele pheka lo muntu lothiyando hayi sengishilo ngokomsebenzi ngingenza noma yini ngingangena noma inini mothi angize ngizobamba makhona ogulayo ngize ngizobamba mahala anginankinga ngingahlala ngingathathi ngisho ne-leave njengoba kuJanuary siyacela baba siyacela Alex Nhlanhla Mthiyane
Okay, so kusho ukuthi njengoba nikhuluma noThumbeza uthebe uzoba kanjani ngoba umini umuntu osanda kuqala umndeni and unomntwana uthe uThumbeza kuzofike ohlelweni kube uFelix kube uSelby bese ba uMr Magic bese umlingo wemalo or athini wona ama likes ngoba betheba ufuna 10,000 likes on Facebook. I bet you'd never ask mana. Yo, are you ready to say? Mtshilini 39.5k likes as we speak. We are coming to besicela 40,000 lo 40,000 mthana. Also I'm at 40,000. 40,000. Oh, okay. No, I think mawubheka ukwenza kwegagasi and sizihlanza 20 years ngiyakulandelayo. Yebo. Sikhamba kwi beach fest that is always successful. Amen. Khona manje yabo iskin set sihlanganise kanjani. So Thumbeza lesi sicelo sakho uma uthabalaleli are in support of that. We to be endleleni yabalaleli bethu. If for example we got that 10 njengoba nisho nje most definitely. Most definitely. So it's going to be uhlophe ube Beyonce and Mr Magic and we've seen njengoba usho nje ukuthi abalaleli bamthandile so hayi no kuzokwenzeka. This is self-vumelelo. Thank you so much. Wafika lapha uzake wafita abantu ngofishi uzake anathi enqadle sizovesa nesimiswe ke manje wafika neswama ufish neswama ukhona iswama ngeleza insuku mthiyani asibonge mthiyani besicela ukuthi uNkulunkulu akuphe iminyaka mhlawumbe ishumi uphethe umsakazo uphinde inyuke uzugcina mthiyani usuphethe ngisho into ethi moya ube muthi ufika ubuzwakhe mbuni uyephezulu ubemude. Yebo. No, thank you so much Sibali, sabonga kakhulu man esikhangane. Thank you so much. Ngizoba ngikhona Sibali. Ngibonile ku Facebook, ngibonile ku Instagram njalo ukuhlonza unyaka nokuthi ngibe part of iGagas FM. Kodwa ke inkinga lapho inhlanya ezimbili onginika zona ke sengohamba nazo ngithi ebinyo ayi kodwa ke wona lo Thumbeza sikahle ngoba vele sigula isiwe iwodi nehot lona ubuya eICU Sempiyothe ay Bengicela ukubuza ukuthi baba Sohlaza uyeza in office namhlanje ngibe ngikulungisela itiye baba. Yeah, impela kuthi akuthi kubele ngifike kahabi. We are looking forward to njengoba kusho nje. It's Beyonce and Mr Magic hlukanisa unyaka 2025 to 2026 and as Asho Felix. Ungabalali bethu bekufuna lokho definitely asibanike. Thank you. Siyabonga. Phila phakade mfowethu. Wow. Siyabonga. Siyabonga.